Kunamagobongo abalulekile nje. Ike kuthiwa umembulo. Umembulo kusuke umuntu ezalwe embethe, kusuke umuntu ezalwe nomhlwehlwe esiswini sikamama, kusuke kusymbolize inhlanhla. Bese kuba umndiki, umndawo, inono. Awukwazi ukudla umndiki, umndawo, inono ekubeni wazalwe umbethe, le ngubo yakho igcine ingambuleki. Kubalulekile ukuthi ke ngoba esikhathini samanje iy'ngane zizalwe zimbethe, odokotela nonesi abanye uthole ukuthi impahla yomntwana ngokungazi abanye bazoyitshinga. Uthole ukuthi leyo nto leyo yinto ebibalulekile ukuthi ibuyele kumzali. Uthole ukuthi-ke bogogo izinto zakho ayisahambi kahle, usabathe uyahamba uyahamba uyahamba, lokhu ekuthiwa wena wazalwa umbethe. Wena wazi kukhulunywa ngani uma kukhulunywa ngendaba ukuthi wazalwa umbethe. Uma kukhulunywa ngokuthi wazalwa umbethe, kusuke kukhulunywa ngokuthi wena wazalwa unenhlanhla esiswini sikamama wakho okuyiyona esuke ikukhavile. So ngaleyo ndlela leyo awukwazi ukuvela ujombele umndiki nomndawo nenono ungakwenzanga lokhu kokumbula, ngoba kufana nokuthi wena udla ukudla ekubeni umbathile, so into engeke yenzeke. So kubalulekile-ke bogogo ukuthi uma wenzelwa into ekuthiwa umembule udle negobongo lakhona. Umembule it's whereby uma wakho kusuke kufanele ukuthi aqale phansi akutete, akuphe igama nesibongo lekhu vele usuke ukubiza, but usuke kufanele akutete kabusha ebese kwembula lo mhlwehlwe wale mbuzi, ngoba ngesikhathi usumbulwa le ngubo yakhe yalahleka ekliniki suke sekusetshenziswa umhlwehlwe wembuzi kwenzela ukuthi kubuyiswe owakho umhlwehlwe. So sengisho ukuthi bogogo kubalulekile ukuthi before wenza amagobongo wembulo. Kuyenzeka ukuthi abantu abaningi bazokwenzela amagobongo bese kuyasala ukuthi umuntu wazalwa embethe, kanti kuyenzeka isikhathi esiningi kuyenzela ukuthi uthi udinga amagobongo kanti impela futhi wazalwa umbethe. Thothi ukuthi kuzombuleka leyo nhlanhla yakho, izinto zakho bese zihamba kahle. Thothi kuyenzeka futhi ukuthi bengafuneki amagobongo but bekufuneka umembulo ukuthi izinto zakho ziqaqeke. But isikhathi esiningi uma uzodla igobongo lemembulo kubalulekile ukuthi udle lo mndiki nomndawo, ngoba usuke usubonga kulawo madlozi ukuthi iwona akuzale akunike leyo nhlanhla osuke uphume nayo kuma wakho. Yilokho-ke bogogo, thokozani.